Kunento eyodwa ongeke siyiphike. Ngesikhathi zendidane uma kwakuziwa ngasezingomeni zomtalapho, kwakuzamazama umaskandi wonke. Abantu abaningi bayazazi izingoma zaMtshengiseni, kodwa abantu ababeyifuna isicomacomane babelinda ingoma yodwa kuphela kwi-albhamu yakhe, uMtalapho. Namhlanje sihlela umlando, asibheke ukuthi wayexabana nobani ngoba kunjani, kodwa sibheke ukuthi iziphi izingoma zakhe zomtalapho ezafika kwezwakala kwashintsha isimo emculweni. Sanibonani basho bezimili. Siyanamukela futhi kule channel lapho sikhuluma khona ngomlando wangempela we-Golden Era kaMaskandi. Namhlanje sikhuluma ngezingoma ezasusa umsindo, izingoma zomtalapho zendidane. Kuzokhumbuleka ukuthi le ndoda engadlali ngempela uma kuziwa kulezi ingoma. Kwakushika ushufudu, kwakukhishwa ingane emadodeni inkosi impela. Yizo lezi ngoma ezikhumbulekayo uMtshengiseni wayengcweka ngazo emculweni. Umtalapho wendidane siuqala kude engomeni ethi inyoni yami le 2005. Ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela ma-South African. Lapho indidane yayikhombisa khona ukuthi izimele. Kwathi ngo-2006 yafika iHlomeleni iphethe umbese. Ingoma yatshengisa ukuthi iqembu lamageza lizodlala emculweni. Mfana wami khuluma iqiniso msifali ifone evulele. Besobatshela abalandeli iqiniso. Kodwa uma sikhuluma ngezimpi zamagama, izimpi zengoma, ngeke sikhohlwe 2007 kwi-albhamu ethi Izinyokanyoka, uMtalapho engomeni enomlando ethi Inyamazana. Mfana wami uthathabe, wothi uyihlamanisa uqamba ngami. Mfana wami uthathabe, wothi ulicho. Kanye noMtalapho wezingoma zango-2008, Ishakwa Sani neKuzethukela. Lezi izingoma lapho uMtshengiseni aqhubeka khona lapho ayegcine khona. Kwasuka izivunguvungu emculweni, kwasuka umsindo yazwakala ematekisini nasemahostel. Akudla indlu hayabaleka amagwala, akudla indlu hayasesaba amagwala. Kwathi ngo-2009 ingoma ethi Ukhohlisa Abantu yaba ingoma yomtalapho yokuvala isahluko nembangi yakhe enkulu yangaleso sikhathi. Kwakudela uMakhasana. Wemfana wena ukhohlisa abantu batshela mahoro ngane kwenisembeni. Ngo-2011 nango-2012 indidane yafika ezingeni eliphezulu kakhulu. Yadla Fomuka, yadla Silaza ngomtalapho engomeni, Inqina Lemfene, Ilifte Ehlathini kanye nengoma ethi Bathinta Thina kwi-albhamu uDilika Tshele. Kodwa futhi ngo-2012 ingoma yaba namandla kakhulu ngomtalapho. Ingoma yakhishwa kwi-albhamu Amanqemnqemu engomeni ethi Azikhale Bafana Bami, okwakuyi-albhamu yakhe yokugcina ekukhipheni ngaphansi kwegama lethi Mtshengiseni. Azikhale bafana bami kushothele imbali. Sayivala ngo-2013 kwi-albhamu ethi Ijuse Nomlaza nomtalapho wakhona osihloko esifanayo. Zonke lezi ngoma zazimalana nento eyodwa, impi yengoma, ukuvikela iflag lendidane noma ngabe kuthiwani. Into ebalulekile ukuthi lezi zingoma zomtalapho zinde kakhulu. Manje angeke sikwazi ukuyidlala zonke lapha kule video. Ngakho-ke nginihlalela i-playlist egcwele wonke lo mlando endaweni eyodwa. I-link ikhona ngezansi ku-description, nakuma-comment futhi ngokunjalo ikhona i-link. Yenza isiqiniseko sokuthi uyayibheka le playlist ukuze ubone umgodi wawumbi womtshengiseni engomeni. Uma ungasubscribe sicela ungakhohlwa ukusubscribe. Sekusele kancane ukuthi sifike ku-1000 subscribers ukuze le channel ikhule ngokugcwele. Shaya nensimbi yama-notification ukuze ungaphuthelwa ivideo yethu ezayo ngomsombuluko. Vakashela ne-playlist manje usitshele ukuthi yona yiphi ingoma yomtalapho eyakwenzela kakhulu. Kulungile. Namba besisha